abafana baziphingwe endala sidonge ichala uthi ukhuzani nansi enye ingoma yesibili akayikhipha noSiyantuli iphingwe endala iphingwe ichala ngitshela nangu ukhuzane futhi bhadothi ingane zakwethu nangu uMnumzane Mpungose ekhuluma la uthi uMnumzane Mpungose le ngoma bazoyikhipha ngoLwesihlanu noSiyantuli le nje abasanda khipha ilokhuzana eclip lencane edla abantu nje kabi uthi wayibona le abazoyikhipha uthi ngomhla 18 July lapha kwiDandi July kwilundo likazwelonke unali kuvosha uMpokanali uthi khona bazophinda bayirelease futhi nayo uMpokantuli ziyakhala bafethu ziyakhala ikhala amacala onke usho njalo uthi kahle kahle lezi ngoma zimbili zamawele bazoyikhipha zibe mbili lapha ka feature usho khona uSiyantuli waxoxana nesiqhaka mfanelo noma ungasafuni isho njalo indamlenze usho njalo uGawuzi usho njalo uNomzana uchaza imbili lezi ngoma ngakho lokho sasitaba nishare ngane zakwethu awukhuzana hayi yawadiliza amatshe mengenhla